Akekho ongazi ukuthi selokhu kwathi qembu, the dawn of democracy, amabhinca, amaZulu akithi alokhu ecindezelwe njalo. Umculo nje wesintu angiphathi-ke amacindezelo, thina-ke zonke ezinye iy'nhlangano vele-ke nje suke nje vele suke vele sesisethuneni straight, ngoba kunesisho samaNgisi saphesheya esithi lapho kwelaseMelika, Mapholoba, elithi ke, "If you have made it in New York, you can make it everywhere. If you can make it in United States of America, you can make it everywhere in the world." Namanje ke la eNingizimu Afrika leso sisho siyaqualify. If you can make it in the Zululand, in the Zulu nation, in the Bhinca nation, you can make it everywhere.